Amen. Nkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Awu haleluya. Pheka nina tiwundlu elisusizo nosehlabathi. Pheka nina nguJesu osusizo nosehlabathi. Jesu yedwa uJesu Osusizo Pegani nati wundlu pegani nati Osusizo Pegani namu Jesu Osusizo Utufolokuqala uChapter 9 mayichaza le ndaba uthi uverse 29 wakhona bekani nathi awumunye umuntu akwazi ukuhlanza izono zethu, munye umuntu akwazi ukuhlanza ukona kwethu, munye umuntu onegazi lokuhlanza izono zethu. Naku yedwa uJesu abantu ube ngaphila besindiswa ngalo yilo kuphela igama likaJesu elivanye thina baphezu kwamagama onke ukuze amathola asemhlabeni nasezulwini kuqhakabaze Jesu yedwa. Awusasiyafika nje abantu bekhaya uJesu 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 uJesu
We bless the Lord. We bless the Lord. We bless the Lord. Our bazalwana likhali igama sinikaziwe. Our likhali igama sinikaziwe. Noba simile nje yilo leligama. Yilo leligama likaJesu. Yilo leligama likaJesu. Awe Jesu. uJesu yedwa. uJesu yedwa. Ususizwana sehlabathi. uJesu yedwa. Ayasiba. Hallelujah. Akawuphethe khona